Inibingelela kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Ngibingelela babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi ngothi obusani ngwakamthembu elenjabulo ihora umzukulu kaGojela magojela intombi yesokweni nganza kwethu ke namhlanje nginiphathele udokotela wePipi. Insizwa bafethu ngiyezwa kuthiwa khona odokotela abaningi khona udokotela wengqondo, udokotela 11 kodwa namhlanje ngithi angifike kuDr ZITHA. Dr ZITHA awuze mfethu ngifuna ungichazele le ndaba ngoba odokotela abahlukene. Dokotela asikubingele sikwamukele kwiSelect Africa TV siyajabula mfethu ukuthi usimukele ngokukhulu inhlonipho la ekhaya lakho sithi asifike sisondele kuwena mfethu ziningi izinto zenzayo kodwa awungitshele ngalento esitshela ababukeli manje. Ngiyabingelela kwiSelect Africa TV. Ngibingelela umuntu ongangazi, ngibingelela umuntu oqalayo ukumbona. Lo khulumayo uDr ZITHA uMafikalishona osentuzuma eThekwini. Dokotela, amadoda ngesikhathi ukuthi kuhanjwe kuye kamereni, amadoda afunda amaphepha. Induku. Udokotela wenduku. Awusitshelizwe. Ngizokuveza nje lokhu ngichaze abantu abaningi bangibiza ngomakhenikha wePipi. Ngibona abantu abaningi imizi ichitheka ngenxa yokuthi iPipi linenkinga eziningi kanti iPipi kubalekile ukuthi lihlale limile liqondile libe sesimeni. iPipi alingabi nayo imuthi. Alingabi nayo iPipi imithi. iPipi aliqine endodeni. Ngoba leyo nto ichithile imizi eminingi. Sibabonile abantu abaningi ebusuku, uthola ukuthi abantu abaningi ebusuku bathatha iphepha isolezwe befunda iphepha ebusuku. Alifundi iphepha ebusuku. Iphepha lifundwe mina la ekhaya uma indoda inenkinga yePipi ningaqini iPipi kwesinye isikhathi lilayisha kanye ilodi okwesibili savuka ngiyalungisa liqonde lithi thwi ilodi ayilayishwa abafethu ilodi kanye ilodi akanye ayilokho azambe lokho zithuthile zilozibuyile dokotela. Yebo baba okwesibili engifuna ukukuchazela iPipi linenkinga eziningi noma kwenzakala izinto eziningi ePipini ukuze iPipi mhlawumbe ligcine linamamuthi. Dokotela sitshele iziphi inkinga ezenza ukuthi iPipi ligcina lingenzi ngendlela efanele yini edingakalayo and kwenziwa yini? Number 1 la ekhaya kutholakala imbiza yokuchatha elungisa iPipi bese ihamba nezinsizi. Number 2 kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ubulele nomuntu wesifazane noma previous yakho khona umuntu ubulala naye ephuza amaphilisi athize. Ngenkathi ulala nalowo muntu khona udoto uthathayo noma oyi side effect. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena unenkinga ngaphakathi ePipini lakho mhlawumbe kule mthambo la kunesilonda esingaphakathi. Uthola ukuthi ilodi mhlawumbe usuyilayisha kanye ujikela eMega City ubuye. Okwesibili isiyaphuza ukuvuka. Kanti abantu abangomakoti noma abantu esithi siyabathanda bayayithanda lento. Ayikho into ebhlungu njengokuthi uthi uyayibooster lento uyayiphusha uyifaka ishwabene lapha. Leyo nto ikhanda ulaka kumuntu wesifazane. Kanti lento efanele iqine. Uthi mawuyifaka ishise noma uthi incane kangakanani into ebalekile la kubalekile ukuthi iqine ingasheshi ukhipha ushukela. 3 kumuntu wesilisa noma wonke umuntu ophilayo kunethumbu elikhona ngaphakathi. Ngeke ngilibize ngesingisi ngoba leli thumbu leli liphatha umoya. Kukhona lento engathi imsimbane egcwala kumuntu bese ethi umuntu une constipation uqumbelana. Loyo moya loyo uyakwenza ukuthi iPipi lingaqini ngoba loyo moya loyo ukwenza ukuthi usheshe uchame kanti lento eyimsimbane kufanele iphume. Okuyiyona yenza ukuthi leli thumbu uhlale egcwele umoya. So lembizi iyakwazi ukukusiza kakhulu lapho ikwazi ukubulala izinkwantshu ezisuke ngaphakathi imithambo yegazi alihambisani kahle. Bese bakhona into efika ibela kumuntu kule msipha ela ngaphansi. Kule msipha ngenkathi umuntu wesilisa eya kumuntu wesifazane. Leyo nto yenza ukuthi isperms sheshe sikhuphuke. So lembiza yokuchatha ikwazi ukuthi kufanele lento idelay ukuthi sheshe iphume. Akufuneki zithi ibekwa bese bethi abantu 2 nucleus. Usheshe uyichithe lento. Kufanele lento idelay. So kungakho ke mina ngikhanda lembiza yePipi bese kuba izinsizi. Izinsizi zimlekelela lapho umuntu. Zimlekelela ekutheni makumbe unelumbu mhlawumbe welale nomuntu wami njengoba ngiyinyanga mina ngangimcuphile. Uthatha iPipi asena atsaperform kahle. Lezi insizi zikwazi ukubulala lawo malumbu. Uthatha lembiza bese uthola nalensizi. Angazi noma ubaba umthembu onelisekile.
Dokotela uyibeka kamnandi futhi iyezwakala futhi ngiyacabanga ukuthi nababukele emakhaya bazoyithanda futhi bayi-enjoy because siyabona mfethu imizi eminingi iyachitheka omama bayaphuma beyokha imfino ngaphandle uthola ukuthi emzini yabantu sekunezingane ongayizona ezala igcekeni uyabo yini iyona lenkingi abantu abafike kuwena dokotela abantu into engabatshena yona eSouth Africa abakude abaseduza abaqala ukungibona ngithi mina madoda zinsizwa mina umakhenikha wepipi uma ipipi linenkinga sondelana noMafikalishona inamba ikhona ngezansi ayikho into ebhlungu njengokuyeka umuntu wakho umthanda ngenxa yokuthi inkonzo yasekamereni noma ipipi lakhe asakuthokozisi kahle ayikho into ebhlungu njengaleyo nto dokotela ake ngithathe umbuzo khona insizwe efuna ukubuza la mfowethu ake uze cha ngiyabuza lapha kudokotela ukuthi mina ngiyamuzwa umakhenikha wepipi bazokhala nabesifazane bathi nathi sigcina singalangazeleli ngingamuzwa umuntu wesilisa ungabe lembiza nalensizi iyakwazi ukuyisiza phela inhlali ivuthiwe dokotela bengifuna ukuya nami lapho ngiyabonga lapho dokotela nabasifazane bazokhala inhlali ivuthiwe nayo kumele ihlezi right iyabasiza bona nabantu besifazane iyakwazi ukuthi basize because kubalekile ukuthi uma nizohlangana ama hormones nama soul lemoya fanele umuntu mayekuthinta kube ngathi contact chokhaya ukuthi yabona umfile umuntu kodwa awukwazi ukufila umuntu kukhona ukungcola okukuwena ngoba lembiza ngisho umuntu wesifazane iyakwazi ukumcleana kuze makuhlangana lamaphatha athi ngikhuluma ngawo njengamanje imizwa ukubona mawungena impophomeni ekseni khona into efanele ivuke noma isithunywa ungenaso uthi ngoba khona into ekhona igazi liyaphilelana igazi leni leyo mbiza ke ikwazi ukumlekelela umuntu wesifazane umuntu wesilisa kodwa kakhulukazi kubantu besilisa ngoba uma ukhumbula uyena umuntu wesilisa o-invite umuntu wesifazane kuba njalo babukeli beSelect Africa TV uDr ZITHA uMafikalishona uMakhenikha wepipi uyabona nje azihamba amagama lensizwa ingane zakwethu izinto ezibaluleke kakhulu thina esuke siyitargetha la kwiSelect Africa TV ilezi ezisuke zizosiza nina lapha emakhaya cause siyabona kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu bayakhala abantu besifazane bayakhala kanti nabo besilisa babekhala phela uthola ukuthi kwesinye isikhathi akusekho mnandi umama uthola ukuthi umama uthi kanje uthola ukuthi akukho kahle uthola ukuthi bathi abanye unamanzi uyabo usuyima manje uyabo usuyabhukuda ngibingelele intombi zonke khona eSouth Africa ngibingelele ngisho gogo impela makuthi umuntu wesifazane usenenkinga naye ikhona yabantu besifazane yokuthi imcline ngaphakathi lento yokuthi uma uzohlangana mhlambe nomuntu wesifazane kube sengazi ukuthi mhlambe ucwile sizibeni kukhozwa izinto eziningi ezihlabahlosile mhlambe ngizobalela ku3 ngoba ngithwasise kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi ulala nesilwane ebusuku melele leyo nto isimfake i-infection mehlangana nomuntu wesilisa esethi umuntu wesilisa akamuzwa so lezi insizi engithi ikhona nalembiza ngithi ikhona iyakwazi ukumlekelela umuntu wesifazane kuyenzeka okwesibili uthola ukuthi umuntu wesifazane athi mayesilele nomunye umuntu athe angimuzwa into eyenza ukuthi angamuzwa ingoba kusuke kukhona ukungcola mangithi khona ukungcola kubalekile ukuthi kube sengazuthi kukhona izinto oyisebenzisayo ukuthi iba clean mawumuntu because uyazi khona iphunga ukuthola ukuthi mawuhlangana nomuntu se really turn off iphunga is a really turn off so lembiza ukwazi ukuflasha zonke lezo zinto lezo ukuthi ube clean akuthokozelele umuntu ukuhlangana nawe dokotela ukhuluma indaba ebaluleke kakhulu because abantu abaningi nezinto esizibonayo abantu abakhala ngaso special kuma social media Facebook uyathola ukuthi abantu babona bephasa lama remarks lawo ukuthi uxova udaka ethi umunye ngeke udaka ngixovela ungekho uselivele lokhona uyabo izinto ezinjalo ziba bhlungu kodwa masinabantu abafana nani nabasikhulisana abasikhombisa futhi abasizayo ngoba abantu mabaqonda ukuthi abasizakale emakusekhona abantu abafana no Dr ZITHA kanje into ebalekile dokotela leyo abantu abakuthole beze kuwena into ebaluleke kakhulu ukuthi mawumuntu kuyisikhathi kungesikhathi kubalekile ukuyicleana because ukuyicleana ikona okwenza ukuthi omunye umuntu umthande more ikona okwenza ukuthi omunye umuntu umkhumbule uma uzokhumbula impahla engcolile ayithandeki futhi ayigqokeki ngizolangazelela kanjani ukuyolala nawe uma usenephunga elingitshena ukuthi mina
No, because imizwa iba return off ngekathi kukhona into engemnandi noma kukhona iphunga elingelihle. Like uma uhlangana nomuntu wesifazane uqala nje uyibeka induku yethusi uyibeka khona. Bona bakhonto ehlasa ngumzimba kuzwe ngathi khona amatsheketshe agijima emzimbeni wonke namaphela ahamba phansi kwenyawo. Yonke indawo because imthambo yegazi yonke ivulekile iclean isesimeni. Dokotela siyayizwa. Bafowethu ake sizwe lapho. Okay. Cela ukubuza dokotela la uzothi omunye sengimdala inkonzo sekamereni sengiyenzela ukuthi ngithokozise nje kuphela lokujabulisa umama. Angisanayo lento ukuthi mhlawumbe samele senza abantwana. Imbiza yakho ngabe mhlawumbe iyakwazi ukuthi idlule kulokho ukuthi mhlawumbe wanakho usuyisebenzisile sozoze umuntu athole umntwana. Umbuzo wakho muhle kakhulu mfowethu noma ngasazwanga igama ukuthi ubani. Umbuzo ongibuzayo lembiza is too dangerous. Ungayithola ingane immediately noma ngokuphazima kweso. Ngoba lembiza iyacleana ivula yonke imthambo esikumuntu iphinde ibulala into ezinkwantshu iphinde ikhiphe into ewumoya osikuhleli kuwena iphinde ibulale into engafanele ukuba segazini lakho. So ngenkathi uklineka lembiza shuthi ngamayamazi isibeletho sakho ngabe somuntu wesilisa somuntu wesifazane sisuke siclean noma sivulile ngayo yonke indlela. Kupossible ukuthi ingane ungayithola. Okay. All right. Yes. Okay. Sengiyisebenzisile imbiza mhlambe kuleli isonto. Emva kwezinyanga ezintathu sengingayisebenzisi ngabe mhlambe ngaba khona ukuthi ngibuyela kulesa simo ade ngikusona futhi. Siyawuthanda umbuzo wakho muhle kakhulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ngezimo ezithize. Imbiza uyisebenzisa ngenkathi mhlambe sidla izinto eziningi emzimbeni. Khona izinto esidlayo kube sengazuthi imbiza noma isafuna ukusebenza kahle. Kungakho yami imbiza itholakala la ekhaya ingatholakala ekhemist. Ngoba ngisuke ngenzela ukuthi masiphelile buya phela uzoyithatha hayi ukuthi lembiza uyithola njalo. Mhlawumbe into ongayithola kanye ikulaste izinyanga ezo3. Bese kuba ile insizwe esuke ihambisana nayo. Oza mnewethu. Use right. Okay, babukeli beSelect Africa TV. Kumnandi kakhulu namhlanje sisebenza nje kamnandi. Sinezinsizwe ezibuza futhi ngale because bafowethu sivulele yonke into ukuthi umuntu akakhululeke. Asixoxe. Oza mnewethu, ingathi ikhona question. Dokotela uhlupha sekusa lokuzwana. Ake ngithi mhlambe lembiza ngiyithola kanti umama useyithwele ngasekhaya. Sengigcina ngiyanaye. Ngephazamisele mhlambe isimo samama. Uma uzohlangana nomuntu okhulelwe uphuze lembiza. Umbuzo usho njalo. Lokho ngicabanga ukuthi kumuntu osuke ekhulelwe usuke kumnandi kakhulu ngoba igazi lomuntu osuke ekhulelwe lihlale li warm up. Lihlale lishisa. Maliphinde lithonte eshisayo. Kwenzeka enye into lapho. Uyazi na ukuthi mawuhlanganisa intambo kaEarth ino negative kwenzakalani. So mawusuka umuntu umnika into ezomjabulisa. Kusheshe kwakheke umlilo uma uthela uparafini bese ulayitha umetshiso ufakazi na ukuthi kwenzakalani. Oh, all right, but waza mfowethu. Dokotela ake mbuze lababukeli mina la ekhaya ngoba nami sengiye ngayisebenzisa lembiza yakho. Kule iqiniso yini kuwena otshela ababukeli ekhaya ukuthi ma uyibeka nje ngapha ngemuva entabeni ezimbili usendlini encane umshubo ivela ithule lenti gwabule kanti uyifakile lembiza. Oh, okay, all right. Ngifuna ukuzwa uma uzochatha ngayo. Induku iyavuka same time. Muka ubeka nje. Ngevela igwabule. Dokotela. Lembiza lena mawayilanda la ekhaya ngoba eyokuchatha ngifuna ukuveza ngiyokchatha lembiza. Because mawusuke umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane engcolile kufuneka imbiza yokuchatha ngoba le nto isuke isingezantsi. So ngenkathi uchatha ngalembiza igwebuka manje. Yabona ubona iphoyisa manje likhipha emgwaqweni. Ima manje ivukithi ihluthule ulokhu iphusha usetoilet lokhu iphusha ithi. Ishama hazard usetoilet uthi awunansi imihlola kwenzakalani. Okusho ukuthi kubaleke kakhulu doctor ukuthi ema ngiyisebenzisa lembiza akube khona umuntu wesifazane oseduzana because ema kuthiwa ukuthi impela kuzoba nzima. No, lento isukilele kuwena ukuyibamba kubalekile. Kodwa le nto isuyikhombisa ukusebenza immediately uyifaka etoilet uyawuza ubhokufela uyaluza ipipi iqina linyakaza lithi ngaphaza lithi uthi cha content enzakalayo la.
Kusemnandi sidelile babukeli beSelect Africa TV ngihleli no Dr Zitha iSelect Africa TV bafowethu le anikhohlwa njalo ukusubscribe abafethu nihlezeni sibuka ngoba suke siphethe insizwa ezifana nabo Dr Zitha nezinamba zakhe futhi sokwenza show ukuthi siyayishaya lapha ngezansi insizwa ayisukume bafowethu sisondele ngenxa ukuthi bafowethu sifuna ukuthi imizi yobaba yakhiwe kube right ekhaya. Dokotela ziningi ke mfowethu izinto akukhona kuphela lokho esize ngakho namhlanje la ziningi izinto mfowethu ozenzayo futhi ejabulisayo ngathi sekhona eminye imibuzo all right oza mfowethu khona osale ngephutha la dokotela lesithi umama uyapreventa mhlambe shaya lembiza kuyenzeka mhlambe unqabela lo maphilisi ngisonjobo uyabona makuthiwa umuntu uyapreventa uyidlile lembiza into yabelungu le yokupreventa iphilisi likhandwe ngomuthi. Remember ukuthi nami ngizobe ngunika umuthi ungenzeka noma ngabe yini. Oh kudabuka ama gates avali